Ngiyabonga kakhulu futhi emndenini nje nezihlobo nakubangani bakantencane ngiyabonga nabantu nje abakhulisa uNtencane ngiyabonga uyazi kimi ngulosizo olukhulu ngiyanguthandeka ukuthi umuntu ongiphilelayo ngingasebenzi naye ukuthi njengokuthi sivuka siye efemini every day ngoba emsebenzini kuyanyathelwana angiyangafuna azangithola ibala uright lapha ngiright ngimi lapha ngizokutshela even nangonjiniyela ngizokutshela into ongakazi wayicabanga ungibuze masiqeda la kuze ngengilibala umbuzo wakho khulile uNtencane ungisize nje kakhulu ungisizile ngicela nje ukuthi Zondi hey ngiyabonga bafowethu ngiyabonga lo muntu lo wasuka ekhaya ngoba phela wangitshela kahle ukuthi hayi ngisanda kuphuma eThekwini ngingasekhaya wanyuka weze eThekwini ya asazi imali Njengoba nomakela lebejabule uyangizwa ngisaphofa Ofethu lapha emakhaya yasiza sikhuphuka kanjani namhlanje isikhale esandleni akusihumalunde lo mfethu lezi nizwe iphimbo ninjela ukuthi khona umshayelayo isikhale esandleni izu12 intamo ya lezi ziningi kahle kahle lapha ngiphethe usongqonqo nompini ngaphethela esandleni uTagogo Mabizela mfethu asikumukela iPerfect TV sibonga isikhathi sakho mfethu ukuthi nje usihloniphe ube nathi mfethu namhlanje ngiyabonga kakhulu nami ithuba njengaleli alandele bani kukhona becula abafisayo kodwa ke namhlanje kuke kwathi nje aliqondane nomenze lami ke leli isikhathi sakhe kunjalo mfethu nami uyabona nje lokhu ngihluphe efonini awuhlushwa yimina naba abantu bakho ayibakuthanda abantu mfethu uyabona kusakhuluma ngokuthandwa mina ngumenzi nginesiqiniseko sokuthi angithandwa ingcenye ethize ngithandwa nje yonke umlandeli womculo angikhuluma ngomlandeli kaMaskandi umlandeli nje wonke nje umuntu othanda umculo uyawulalela umculo kaMenzi ngoba umculo kaMenzi mfana kithi unalento lena othi mawusulalele uthi lo mfana uthini yabona uyicabangeni lento lena kwenzeka mina mfana kithi angifunda ukuqamba amanga angiyena ke lo mculo okuye kuthiwe hey ukwenza kanjani lokhu ukuthola nini cha kimi kubali khulu ngempela kuba nzima nje ngempela ukusebenza kwami ngoba angazi nami ngikuthathaphi kube kuthiwa ngiyazi ngineshow ngaba ngisenza into emnandi ngoba ngabe ngiyazi ukuthi noma bese kusela amaviki amabili ngestudio noma kusela lilodwa iviki ngangizoyihlalela ngirelax awu ngiyazi lento la ngiyithatha khona yabona sengizokhipha into kungeyona ke bafowethu ngiphethe igagu labo Mabizela phansi 150 wafela ubala amhla lapha ngikhona nami ngifuna uzongithola la ngihlela nangu kwa Mabizela siyipholele nje mfethu ethi music mina mfethu ngiyakukhumbula usanda kufika nje ngalezi zikhathi ode ingoma ngathi yathanda kakhulu eyaqala ngesingama ngayibona ngathi lethi amathuna emangaka abafundisi bakhona lapha yebo asazi thina uqalaphi mhlawumbe bese yazathi waqala ukuphanda bese yenzeka nami ngomunye onebanganyana before kube leyo ngoma noma ngeke phela ngibuyele emuva kodwa nami nginalo ibanga ngaphambi kwaleyo ngoma uma ngabe uzoba umculi kuyakubiza ukuthi uqale ube umlandeli yes kube nabantu abalandelayo bathandayo uthi usubathandile ufunda ukuthize kibo usebenziseke nawe kokwakho ngoba phela ngithi uthuphiwe nawe uma uzokhumbula kuleyo album kwakunengoma ethi kuhle ukuzazi ukuthi ungubani ungaphiki noshunu wabantu uzogcina ukhohlwa elakhe igama kuyabe usubiziwe lapha emsakazweni ingabe sikhuluma nobanike lapho ohlelweni seveza negama lakho lelithandwa uwe ongalethwanga noma kungelona leli lakho la ngempela hayi njengamanje mina ke ngogxima nembiza ingoba usebenzisa leli wena oliphiwe awuzazi kwa wena ukuthi wena ubani cha mina nje ngumenzi nje oqondile ekhathi zonke
Menzi Mabizela kuphelele nje konke Menzi Mabizela uyiqinisekisele kwaMabizela abantu abaningi uke wabuka ke lawe ngesikhathi hamba ke wayeza nje ngibizwa ngongubani ethi nangumbomvu manje ngithi ngiyacheck ezandleni phambilini bengize ngithi hayi ngoMabizela abekho ke wrong abantu abathi ngubani nami sengaze ngakujwayela nje anginankinga nakho ngoba kusho ukuthi abantu basebenzise umenzi ngubani okuwesi nami ngasebenzisa indlela engicula ngayo iyahlobana nongubani umjikjele yabona manje ke baye besebenzise leyo mhlamba ayitshele uninongo wangu angisuyo wangubani ngangithandela nje style sawangubani ngadlala futhi ngendlela ngithe noma sengidlala ngendlela ke ehlobana naso kodwa ngakwazi ukuthi angibe umenzi ya ukuthi kuvela ukuthi bengisithanda lesitela kodwa angingabo ukuthi isona yabona cha muzonginothisa lokho hayi angidlali sona uma ngabe nje mina ngingakwenzela isibonelo mina imvamisa yami uma ngidlala ngithi imvamisa ke bona ke badlala ndawonye yabo badlala nje ndawonye la mina ngiyesihla ngithi ngiyale yabona kunjalo namuza songihlala noBhenile kwezakalana lapha ngiphethe sangqongo nomkiyenziwa ntagogo hayi babhanqile lapha zilishumi phela umuntu nomuntu uphethe u6 wakhe usangqongo no6 wakhe umkiyenziwa no6 wakhe ngibaphethe ngesandla nje ngibaphethe ngesinxele nangesikudla ngiyabadonsa Fethu siyazi la eculweni njengoba sisho ukuthi umenzi ngeke ngenze event mshe ngaphandle okhala abantu bethi sifuna umenzi impela kodwa siyazi aqalanga lapha kunjalo asemangaki nje ama-CD kaMenzi nje manje umsebenzi kaMenzi sengingabala ngithi 2020 21 22 24 ngizophatha iCD lesi4 manje ake sibeke nje kanjalo ake sikhohlwe yimuvu ukuthi ngayo ngasebenza naku sengishaya hayi madoda sinegama phela lesi uba igama laso isigigi ushaya isithweni ushaya ikhanda ufuna mina umashaya ndawonye njengendlala ya okay asidluleke ngicabanga ukuthi kulonyaka ngizokwenza i-album ka4 kodwa ke uma sokhuluma nje ngokweqiniso ngizothi ngasesayidini likaMenzi ngiyokuqala ya ke sibeke kanjalo emva komsindo ke wabakhona enkundleni othinta indlela yokusebenza ngathi nje ake ngitshela ukuthi kusho ukuthi kahle kahle ukusebenza ngoqala phansi ethwaye ngithi ke kuzoba i-album yokuqala le ka2024 shuthi bafethu njengoba ukhiphe i-EP sibonene ingoma ezo6 angithi yebo ingoma ezo6 siyaqala manje stream umenzi kule EP asikhohlweni le kwase ngathi singakudelete nje ngathi into engekho asifocuse lathi umenzi omusha kulungile emsakazi angeke ngithi noma angifuni ukuthi kuba namagama engiwakhulumayo aveza ukumosha noma ukulimaza lo umsebenzi owedlule ngoba egcineni kwakho konke kuyangithinta nami noma ngingazi ukuthi kusuka manje uzohamba uphelephi ngeke mina ngiqale phansi umsebenzi mhlambe uma ngingatshela abantu mina ukuthi abawuye ukulalela mhlambe abasebenza besebenzisana nabo bayobuye bashintshe umqondo bethi hayi mfana kithi asenze kanje uthola ukuthi mina sengikhuluma ukurong kubantu ngathi abakuyeke lokho angisasizakale kulungile noma ngabe kuthiwa unemali oyenzayo uma kufanele ukuthi ayisebenzise yena ayikho inkinga umuntu okuwese sisebenzile futhi sasebenza kahle cha sisebenze kahle kube usathana nje osehlule egcineni kodwa sisebenze kahle kuningi ukuhle sikwenzile angifuni ukuveza okubi kodwa ngoba nakusesinenkinga kulungile uma kufanele awine akawine nami ngiyowina ngelinye ilanga mina ngiyangibuze ukuthi uma ngizazi ukuthi ngiyashaya angishawa mina ngiyoshawa nini yabona angisho ukuthi ngiyashawa noma ngizoshawa sengiveza nje umbono nje osimple ukuthi cha mina bakithi anginankinga kuvele nguthatha njengokuthi owakhe naye mina ke ngiyangilweka uma ngabe kukhona into engiphula umoya ngiyangithi
angenze sure ukuthi lokho engizokwenza kuyangijabulisa and 100% futhi ukuthi iphika Menzi njengamagunya ashisayo ngingakhulumi ke ngakapotso kodwa ngishola kahle akamama uyangichaza kulama set yawo 4 osakhiphile yipi khona oda le obona ukuthi khona ingoma yangena kubantu la uyabona mfowethu mina ngumenzi yes emculweni engiba nawo kuba neculo elithandwa abantu kodwa ebengakulindele mina ukuthi lingathandwa abantu ngizokutshela nje ngealbum ebithi ngeke ungiphathe kunengoma ithini le ethi man nangu ngiliwa ingoma eyiculile ithi ngeke ungiphathe ngeke ungishayele umthetho yes ithi mabethu aseka amadoda abayathanda noswayeke yibulibalayo okay le ngoma ithandwe kakhulu kodwa uma ungathi ubuya kumnikazi wayo mina ngumenzi akuyona ingoma ebengiyithanda awulindele wena wazi noma ngangingalindela ukuthi gqama enye kodwa kunengoma engifise ngathi abantu bengake beziphi isikhathi beyobeka nje indlebe ukuthi uma uyifaka ecalweni zami na uthi ngempela uma ngidlala le ngoma ngangima kuphi nezimo zempilo ngangima kuphi nje nomqondo yabona khona ingoma ethi uma nithi labantu abasekhaya hayi le ngoma ayikho ingoma engiyoba nayo udlula leyo ngoma ngase side lami lapho eyodlula leyo ngoma ayikho ingoma engiyoba nayo ngokomculo angikhulumeli ukuthi iyisingalong noma ithandwa isebenzeka kalula mangise stage kodwa uma kungathiwa sibuyele emculweni waqala ubest loyo umenzi ke ngakhipha umenzi lapho kule ngoma nje ethi uma nithi labantu abasekhaya pho kungani beze beyisilwane right kodwa thina sangakubona kodwa nina nithandela hayi engizama ukuthini ngifisa abantu ihlolalela umculo mina engiwenzayo ziningi izinto mina engikhuluma ngazo ezisimple ezenzekayo yes nale EP kuphathele nje izinto ezilula nedi akulula usheshe uyicabange kodwa uzothi mawuzizwa ukuthi suka yazi lo mfana khona into enhleke eziwa abantu uma ngabe umenzi ke yakhuluma ukuthi uyakhipha bajaha ukubona icover ukuthi njani ithi sazo ngiyakuthanda futhi lokho ngoba kuwumaka kaMenzi ukuthi awu futhi asesiyi marketing nje angifuni ukubeka kanjalo kodwa ngingathi mina iyona ndlela engithanda ukwenza ngayo mangizokwenza umculo kodwa lo shunu wecover uthatha pho mfowethu baxake nje kusho ukuthi ngiyakhathazeka mangizokwenza into uyabona nale ya cover ngihleli phansi ngidela inkani impela ngikhathele nje impela ukuthi ngibona ela blog lithathaphi ugodo lama ubrand wami ugodo lakho lo ilo ngithule ngithi uBig Zulu uzongivulela phela lapha kwaPromot uthi mfana ngathi ugqoka lama curtains awubambela lutho sengize ngivukela nelami no izinto ezinjengalezi ziyatholakala ndawo zonke nedi uthi mawe store sokungafuni lezi zinto sokuyofuna lokho okufuna ukuwe so mina njengoba ngikuthola ngoba sengiyofuna kona mina bese ngijethi ukhuluma umuntu okudesigner lutho wahlezi sibone zakho kuphela store nami ngikuthenga store impela futhi angikuthengi endaweni la ngihlala khona kakhulu yabona nje okunye ngangakuthenga eThekwini okusobala ukuthi ngikuthenga noma phi kugcwele lonke impahla etholakala lonke izwe nedi ngoba ke phela ke sukuye store ungafuni izona mina zonke ngiyofuna zona bathi amavukuvu kodwa izinto esizithanda kanjena suke bengisukela nje angazi suke bekushola ukuthi impahla amavukuvu okay sekuyikhava sisukile ebhukeni lo shunu entshebe wona uqhamuka phi ke manje wangithinta mntayakho yazi ukuthi mfowethu ngizwile nje stability ethi mnandi njebe ayibeka nami yami awuyibu kodwa manje akekho noyedwa nje udala uyathi mnandi njebe kimi sengithe ngizameke le yami ke ngiyimise ngalendlela yami ngizwe ukuthi ke bazothi mnandi ke mayingemnandi ke ngiyishiya ke ngiyaqhubeka ke namakhethenisi ami ngifuna ukuthi anginayo into enhle yabona kulungile ke kodwa hayi intshebe mfowethu eqinisweni ngawa nje aseke ngiyahuzuka ke
yasala ngapha esayidini kuphela ngawa impela ke mfethu ayinomuntu okay mfethu siyabona ukusebenza kwakho phambili ukhipha ama hits after hits ayandele bale yandele yani ngizazowashaya ngazowashaya mfethu angisho kusengikhethe yona khona ebengizwa la kwi-EP hawu mfowethu lapho ke ubaba wengane uyama hayi ukuthi ngiyayisakaza kwakhona manje ithi uphu baba wengane yakho bese iyaphendula ke lapha ithi anginayo baba wengane yingane nobaba wayo mina anginayo baba wengane yingane nobaba wayo ngikhuluma ebuthani lapha cha iqondile uma wengane akanayo baba wengane ingane nobaba wayo not ubaba uma wengane uyabona bese yaqhamuka lapha Ntencane ethi ungangibuza ubaba wengane phela kuyena wakithi ukutshela iqiniso phela angani laba sibatholisa abantwana sibuke ukuthi hayi ngathi manje uzowenza sesimbona amabala siyabaleka yabona mina ngiyabakhulumela ke mhlani babalekele aba wrong futhi mabekuveza kubantu ukuthi mina nginayo baba wengane ungakulweli ukhona awukho ukhona yabona sizofika ke thina ke sigomezi ke sifike sibuza usize webhuluke lengane yakho lapha uthini size mama angathi ubakhulumela kakhulu kodwa ngiyabathanda ihit yaphuma wayetha siyamadodeni uyabona mfowethu mina mfowethu ngiyangeke uculela abantu besimama bangithanda laba abantu laba ngeke nje ngeze ngiyeke nensizwa ngiyakhulumela ngiyikhonsile futhi insizwa ukuthi akuchumi nje okwethu vekutrende lapha phela indaba yethu le hawo ngiyake ikhulumela ngempela insizwa nedynamic ingakho futhi singangigxeki kakhulu ingoba ziyabona naye ukuthi hayi ngiyabhalansisa nedi ayigqami leyazo futhi lokho kwakulona iphutha laba phela besimame bayenza into ibelula masinyane okungeyona ke inhloso yami ke mina inhloso yami nje umculo wami uthandwe masayidonke kungabikho la kuthiwa hayi ngilethile lapha ke ngenzeni kodwa nje eqinisweni hayi mfowethu uyabona nje lokhu kufanele ngikusho kunama group ahlukahlukene noma ngeke ngiwabize ngegama kodwa kunale abantu besimama sengeke ngathola impela ukuthi ngedubedube lezi bezikhona hayi impela bekunyiwa lapha kuthiwa uphi akeze la kodwa ke lokho ke angisho ukuthi kuhle ngoba bekufaka umsindo ongenza sibeke impilo yomunye engcupheni cha lokho ke angikusho ke angikuvezi ngendlela ke enjalo sengizama nje ukubuka ukuthi kanti ngizosho nje i-ladies house kanti ngithanda kangaka no ngeke ngababhoka phela ngathi alala phezulu kwempuphu lapha kodwa nje eqinisweni lakho konke ngingadlulisa ukubonga kakhulu kubantu abangithandayo angiqoquzeli umsindo ngaxolisa futhi namhlanje ngisaxolisa akungabibikho amagama amababheka kumfowethu besisebenza naye mina ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi ngempela kungaze kufike kulesi simo akuyona inhloso yami ukuthi ngangaze ngempela ngikhulume kangaka noma kwakubhlungu phela kodwa kwakungeyona inhloso ukuthi ngaze kube umsindo ongaka kwesinye isikhathi kuyabiza ukuthi uma unenkinga engathi ungayikhuluma ukuze izodlula uthole nabantu abazokululeka ngendlela eright inhloso yami kwakuyileyo ukuthi nje ngiluleleke kodwa abantu bezwa ke ubhlungu ngendlela abezwa ngayo bagcina sebekhuluma yonke into ababengayikhuluma ngaleso sikhathi ngokuzwa ubhlungu ngiyaxolisa nje kakhulu namagama becule athinteka ngiyaxolisa kakhulu akuyona inhloso yami futhi nakubantu abasafisa ukusebenza nami ngiyaxolisa kakhulu kodwa ke emhlabeni izibambile indlela kuba khona eyokufika kube khona eyokuhamba mabili amasange lokungene lokuphuma kunjalo ngixolisa kakhulu la kubantu abasafisa ukusebenza nami ngivulelekile mina kodwa angiphoqi futhi ukuthi uma unensolo zokuthi ngeke ukwazi ukusebenza nami ngoba usuzwe mina ngikhuluma kanje akuyona impoqo lokho angikuphoqi ngoba angikwazi wena ukucabangayo
awukwazi futhi nami engangikucabanga ngesikhathi ngisho lokho ngoba kungenzeka mhlawumbe inkulumo yami yaphazamisa abantu ababesafisa ukungisiza mina usizo ngiyalidinga khathi zonke futhi ngiyoze ngife nje ngidinga usizo ngoba angikhumbule ukuthi kuyoye kuphela ukuthi ngimncane kunabantu abadala kunami okay ngiyabo khona ngiqaphelayo uma CD yakho ingoma zakho ziya trend kube ngathi lezi ngoma lezi nje khona ingoma ebecula ngathi nje umlilo amaphepha kodwa ngiqaphela kuwe uthi uyibhala le ngoma le kodwa imessage ikhona mfethu kuba njalo impela ngiyabona le ngoma ngexoxa ukuphulula lethi manitha niyamadodeni lo ngoma le ine message ngemuva usewazi wonke umzimba my friend iqiniso vele thina sazi ikhanda lotho kuyikho mfowethu imessage awuyishiyi ngaphandle inhloso kusuke kuyiyo kuba sekutheni uyideliver kanjani xolise nje mina ngijike ngibe umuntu umshibe lo ngikhanda ngikhulume kanka umshibe wakho ni hour lonke no ku right isikhathi sakho nje emva kwalapho uthi bengisangakhuluma ngishelinye ngaphezulu inje ngamanje nje webaba aluthi awu mina ngingakhuluma ukuze kuphele linye yabo iyakhuluma yona siyahlala kakhulu right ke sikushiye nje lokho cha mina lama ngifuna lokho yabo mangithikhasa sakuhleli kanje khuluma konke ofuna ukukhuluma musu ukuthi masifuye endlini uthi ish yazi ngikhohle ukuthi isikhathi sakho kuyenzeka khuluma ukuze kuphele kuyenzeka uthandana umuntu onomaqondana belinda umaqondana womunye into eyenzekayo leyo ngikhuluma iphutha yini ngoba kwenzeka uthandane nentombi la kanti nesokalayo nelithandayo ikuhlalisile nje ukuthi nawe lindo wakho umaqondana bese yakushiya okanye icinga umaqondana imcinga ngawe ibambisile nje la ukuthi awuthengela ama flight awuthengela ama wings yabona izothola lo ayingamfuna ama flight la ayingamfuna ama wings uwe nje inyoni udliwe nje wena sitholo wayo sifuna iring kuye usuzobizwa ngama fried wena mawuqhamuthana nangama fried siyazi ukuthi kodwa mangabe uqhamuka la ekhaya ingekho intombi igijima ingane wakho nangama fried ngani manje ama fried sure wena kanti wena kudliwa wena ubona wena no ke siqhubeka yakuzwa mfethu mana sesibelela emsebenzeni wakho uqala sifuna sichazisela kubabukeli yayikhona ni contract eqaleni ukuthi umenzi usebenza kanje yonke into mhlawumbe iphela futhi ngesikhathi esingaka yayikhona contract yayikhona noma ke ngizocela nje ngoba mfuna kithi indaba yalomsebenzi ijiki ngiphathe kabuhlungu ngingasakuthanda ukukhuluma ngayo ngiyangithi njengoba sengidlulile kulesimo ake nginako wami umsebenzi omusha esengibhizi nawo yayikhona icontract eyayihamba futhi kahle sasikuvumelene konke okwakwenzakele ake ngishinje lapho esiyeke futhi uma kwenzeka umsakazi kwayona le nkulumo esikhulumayo angicabanga ukuthi kukhona ongakukhatha ngisakhuluma iqiniso kukho futhi okubi angifihli mina ngikhulumela nje okuyikhona futhi ngicabanga ukuthi abantu bazi konke manje bazi ngisho nangempilo yami yasekhaya baleni la khona ongaduka ekhaya sengaduka ngoba engayazi indlela kodwa manje ngawubona lo yamuzi uzosho naku kabumenzi yabona mfethu lesingaxoxa ngoku ongakayiboni EP usebenze nobani ingoma zibani ikhiphe kusiphi studio iP kaMenzi iphethe ingoma ezu6 ziyashisa nje zonke futhi iconnect intuthwane zingifuna phansi amaphela athi angiyephezulu ayisithintele phela mfowethu mfowethu hayi azayitshontsha mina noma ungathi uyayithatha ngayakwenza njengomenzi othaso ngayakwenza njengomenzi mfowethu ngake mina ngingaba iqhawe lakho mlandeli kodwa iqhawe lakho ngeke libe umenzi ngisho selithanda likhala liyiginqa ungaba iqhawe lakhe mina ngingaba amaqhawe abo bona ngeke bebe yimi ukuze la ngaphandle waphinda futhi washayela uyibhova nje uyabona ikhona ingoma ethini lapha ekuleya EP ethi awuthi ngishaya ngakho ithi le ngoma
vele emculweni akusabhekwa amathalente manje sekuya ngokuthanda noma uyakwazi uwenza vele emculweni akusabhekwa amathalente manje sekuya ngokuthanda noma uyakwazi uwenza noma sibonga sesibalo umzala bethu sithi wayivuma umzala wami sithi wayivuma umalo wayivuma usisi lapha eThekwini ibe sivunywa uanti ke lapha eXhopo bese ngifeka ke mina ngithi uzile ke iqiniso kodwa beculi angisho kabi kunalento okuthiwa ukugadla la emculweni angigadli mina ngitshela abantu okuyikho futhi angisho ukuthi madoda kithi kwabenza lokho abangizonde indlela yokudlala nami nginifice nidlala ngendlela yeni nidlala ngayo emculweni kodwa nami ngiqhamuka neyami ngikho konke ngikushoyo baculi angilwi bafowethu ngiyidlalela nje ukuthi phela kwakuthiwa kudala ungahlala eduze nomculi kakhulu ngoba uyozacule ngaba banako ukuthi umasihleli bethi phela lo uzoqopha ngawe hayi cha okunye phela kuyenzeka ngempela mina ke ngiyayibuka ukuthi umuntu engiphila naye unamapha amagama akhayo naphilayo uyabona ngisebenzise lokho nje ukuthi mfowethu ngilithandile igama lokuthi abanye abantu babe sebekuzwe ngomeni ngempela kukhona konke okusuka la ekhanda lami okunye ngiyangizwa nje bekhuluma abantu kube negama mhlambe elithini indlala mhlambe ukulamba ngiyokubiza ngelinye igama wona uzoqhamuka nelinye igama mhlambe ngilithande ngineculo elikhuluma ngendlala sengiyosebenzisa lona ngangilithatha kuwe kodwa mangizohlala nawe ungikhulumela ngosine mina nozinhle lapha uthi bakumoshela amadatha nani hayi engathi ke cha uhambe eceleni kwami ke anginaye kakhulukazi umngani ngoba ngifuna nje ukuphila nawo wonke umuntu njengoba ngiculela futhi zonke inhlangothi ngiculela bonke mina abalandeli bakaMaskandi anginalo iqeqebela ukuthi ngoba leli liqhoka umfanisano ukuthi angiliculeli umuntu ongathi uyangihlukanisa nje ngawuganga ngami ngawumbulalela italent nje lowo muntu ngoba phela sengishilo ukuthi ngine talent kanjani ke wena ke manje mase ngiculela laba bese uyanyanya mangiculela laba nalo yanyanya mina ngifikela eculeni ngingena abalandeli bakhona abasebelandela umezi cha thina sihamba nawo babelandela abantu kuqala babelandela umtshengiseni babelandela umgqumeni babelandela umjikijelo babelandela ukhuzani babelandela umthandeni babelandela imfesi emnyama babelandela uDlubheke abecule inqwabo okhangelana bani ngabala kushona ilanga awuthi ngibale nofihla isikhwele lapha yana just phela naye ukuthi hawo noma ke phela obelandela yena ufihla isikhwele ungakhali lapha ngobani ngakali magubane lo yana mombhekile nje ngathi umfana kodwa insepha yona asabi phela lungile mfowethu anginabo mina anginali side engaliculeli mina abalandeli bakaMaskandi ngibathanda bonke nalaba abangamaqeqebo ukuthi mhlambe lona ungumlandeli kaMculo othize nalo mina ngibaculela bobabili akukho la mina ngeke ngingene khona ngaleke uma ngabeka iqhawe lakho selike langitshela ukuthi cha mfana hamba umela nalela malike lathamba mfana umela nalela lathamba umela ngiyokwenzela ikushoyo kodwa njengamanje wami ngaze ngathola inkinga kubeculi culela wonke umculi bonke abantu futhi bangobhuti kimi abeculi bonke angikhulumi ngokuthi mhlawumbe iminyaka ingakanani noma ngathi even umjabulisi even ulimit even usikweletu umjolisi umkhulekelwa noza kwethu nje abancane ngeminyaka engilingana nabo phela labo ngibalo wethu impela nje ucalabo nje ngilingana nabo labo yabona kodwa ngoba ngifike emva kwabo bangobhuti kimi futhi ngibathanda kabi yabona ngibathanda kabi kuneculo futhi kunamaculo abe ngiyangadlale mina ngeke bekholwe i-podcast le ngomenzi kodwa ngiyakhuluma nangabanye ngoba ngibathanda ngihlale ngavezi phela into mangiyithanda ngiyabathanda ngale kokuthi umuntu azaba nenkinga nami mase nenkinga nami ke nami ngiyabaleka ke futhi ngiyayiveza kimi ukuthi usenenkinga nami hayi sengiyabaleka kodwa nje yabona becula bathanda kabi ngibona nabakuthanda bakuposta bonke mawukhiphile mfowethu okuyinto engiyithanda kakhulu ngoba nami ngiyabaposta noma ke mhlawumbe abanye phela bengeke bebone kodwa akubalekile ukupostana ngoba ukuphilelana akungayo i-social media kungokuthi niphila kangakanani nina nje eqhobolweni
ngoba kungenzeka la ku social media siziveze sibahle kanti thina ngale uma ubheka le nami ngithimsela ngathi ngiyabhedela ngibheke so abafowethu ngiyabathanda ngibuze futhi umbuzo umshibe lo wangidrive ukukhuluma kangaka ne-hour lelutho sekakulekelela injengamanje webaba ngisangakhuluma i-hour yazi ithi obani osebenze nabo nge-EP how ubheka umbuzo kade umzini akuleke uyabona la ngisebenze ngiyabonga kakhulu futhi emndenini nje nezihlobo nakubangani bakantencane ngiyabonga nabantu nje abakhulisa uNtencane ngiyabonga uyazi kimi ulosizo olukhulu ngiyanguthandeka ukuthi umuntu ongiphilelayo ngingasebenzi naye ukuthi njengokuthi sivuka siye efemini every day ngoba emsebenzini kuyanyathelwana angiyangafuna azangithola ibala uright him lapha ngiright ngini lapha ngizokutshela even nangonjiniyela ngizokutshela into ongakazi wayicabanga ungibuze masiqeda la kuze ngengilibala umbuzo wakho khulile uNtencane ungisize nje kakhulu ungisizile ngicela nje ukuthi zondi hey ngiyabonga bafowethu ngiyabonga lo muntu lo wasuka ekhaya ngoba phela wangitshela kahle ukuthi hayi ngisanda kuphuma eThekwini ngingasekhaya wanyuka weze eThekwini ngoba mina ngivama ukusebenzela eThekwini naseGoli ngisebenza ke ezinto zangakhona kodwa ngokuthi ke phela nginezathu nami ngagcina ke ngibambile la ngakunjiniyela wami ngizochaza uNtencane ngisebenzile naye ngiyabonga kakhulu ngasebenza nenkosi yamagcokama nayo futhi yayisuka ngasekhaya ngiyabonga nje kakhulu kuNtencane ngiyabonga kunkosi yamagcokama uSicebi Dlamini ngiyabonga kusomcimbi umfana omncane nje esiqhamuke naye indimeni nekuye kwenzeke ke lokubeke usomcimbi oyiculela lithi akadlulwa bhuluku ngisebenzile nalowo mfo oqhamuke ngendlela kaBhutuluve lapha yana ngiphinde ngalenza futhi iphutha lokungalanda umnikazi wento kodwa ke mina ke benginezathu ke zokuthi ngoba kulesi simo engisekiswa angeze uku-afford ukwenza konke ngendlela eqondile sacela nje ukuthi ngenze ngendlela eyisinxele ngathi ayikulungile kuyobonakala okwenzekayo ngiphinde ngixolise angisho ukuthi ngoba nginenhloso ngoba nginenhloso yokuxolisa ngiyazi ukuthi kuwumsebenzi wakhe kodwa ke ngizocela futhi ukuxolisa kakhulu ngiphinde ngasebenza nabantu abakanjalo ngasebenza noFihla Isikhwele ongibheselayo lapha yana othi ithi yaphelele bayini bentombe yayohlolwa yiphi inkomo hamba yayatshela nomshayeli yayiphumala ibhasini tupopike umfuna yasiphumelwana yayikala sibabili ndaba ayiphelela ethi kimalami ekala ngikimalami ethi kimalami ekala ngikimalami Fihla Isikhwele ke lo ekala ngikimalami wangibhesela ke ngoba ke angikwazi phela angifihli phela konke ngiyokwazi mase ngazi konke angisalungile awuvule la into yokubambela hayi awuvule uFihla Isikhwele ungibhesele kamnandi futhi lapha yana ebhesi yakhe lapha engathi yenkukhu ikhola ngimoloni ngathi kwabuka bagubani uFihla Isikhwele ngiyabonga kakhulu kubecula abanjalo ngisebenzile nabo ngasebenza noNjilela wami omdala uSitshomo umfo kaShanga ngathi umfanyana nje ngokunaka hayi kodwa mntaka gogo ayagqilaza lokho mfana ngiyanxusa futhi sabecula bamlandele angisho ukuthi abayeke la basebenza khona bemlandele naye bemuzwe bemuphi ithuba
ake ngushiye lokho ngoba mhlambe sekungakubi nakwabanye cha nginayo inhloso ukuthi ngithathe ama customer abanye ngiwashonisele imini osebenza noSihlomi futhi nakwayani ngiyasebenza iwabhazuka ngiyasebenza anginayo inkinga bengakuthatha kushiwo yimi ngoba kusasa mase bengithola ngikwayani bazokwenza njani Sengincoma uthuthana. Sengincoma uthuthana lapha ngithi wayibamba ke wayibamba mfowandla wayibamba mfowandlovu ngicela usicelo lapha ngithi stop asale umfana ayishaya mfana Utho yiqoku le. uyabona utho ngixoku abantu laba engena inkinga nabo engiyisebenzelayo futhi nabo sicelo nje ngisebenzile naye futhi angishongo ukuthi sekuphelile ukusebenza ngisazosebenza noSicelo Phana uncoma nje. ngisazosebenza naye ake ngichazekele ngiye ngakutshela ngathi mina ngineyami indlela yeah uyabona ubaba uThuthana yes ngimkhonze kakhulu nangendlela engizitshela ngayo ngiyitshela ukuthi lo baba kanankinga nami ngoba ngumfana ofikayo akangamazeli lutho akakazi asho lutho kimi akaze futhi ngasho lutho kuye siyaphila nje ngendlela eright khona into akayenza ngayithanda ngabona lo baba ungikhonzile ngangafika late emcimbini eThekwini unokudlala ke phela siyadlala thina athi ngizokushaya wase wangifaka futhi lapha emcimbini yazi ngaswela into engangingayisho yokubonga ukuthi ikupho okunye bengingakwenza ngale kokuthi ngiyabonga lo muntu ngimgcine happy kanje kusuka lapho ngayitshela ngathatha nje isinqumo sami ngathi angeke ngisebenze naye sungavala kana kuzozwakala la sesiyabandelwa nje ngendlela eright ngathatha lapho isinqumo sami ngathi angeke ngisebenze naye ngasiphi izathu anginayisho ngoba ngiyawuthanda umsebenzi wakhe kodwa nginovalo lokuthi uma nisebenza niyanyathelana njengomuntu ngizomona iyiphi kunini la ngiyomona khona ngathi no ake ngingaqali ngisebenze nobaba uThuthana ake ngimgcine nje sangithanda kanje ngisamthanda kanje ngoba mhlasa sebenza mhlambe ngiyomphoxa ngingazi sengimphoxephi ake ngimgcine nje selapha akusho ukuthi nginenkinga naye ngimthanda impela kodwa ngiyakuvikela lokumthanda kwami ukuthi angifuni ukumphoxa angifuni naye mangabe ngithanda kalendlela engimthanda ngayo angiphoxe ngathi no Thuthani ake ngiyime nje ake ngingaqali ngisebenze naye angisho ukuthi mhlanga ngisebenza naye ngoba sengihlosa ukuthi asixabane nethi emsebenzini kuyanyathelwana impela manje ngiyakuvikela lokumthanda kwami kangaka lo siza kanginika lona ngiyophinde ngilithole nemhlanga ngixabene naye ku right ke singakasebenzi akasebenze nabanye awunanxa naye kuyenzeka emsebenzini umculo manje ndoda songena nini ngifaka manje ngifuna ukubongela laphana ngithembisa uanti lapho uthi ngizomveza ebongweni sengiyamthethisa sengiyamluyisa manje ake ngimi ngiyosebenza naye ngineshow ukuthi ngeke ngife ngasebenzile naye njengontencane angithi awuprotect into efanayo angifuni nje sisebenza abantu engibathandayo ngoba ngizazi ngihlukene necompany engisebenza nayo anginasiqiniseko sokuthi konke engangikusho ngempela yimi waye right yena waye wrong futhi ngalokho angisho ukuthi mina ngangiziveza kahle ngoba ngangenzela ukuthi bezonde yena cha kodwa ngempela nami ngangiveza lokho engikucabangile ngaleso sikhathi kodwa asiyazi imbangela yomsindo ngoba mina ngempela namhlanje ngeke mina ngithi saba ngimali angeke ngithi saba ngani angasaba ngani angilazi iphutha lalaqhamuka khona angifuni ukuficwa into njengaleyo angisho ukuthi kwengisebenza nabo anginendaba yini nabo cha yabona yes sesijwayelene siyakwazi ukucathulisana noma ngibheda ngibheka libe ngibekezelele bebhede bebhekile ngibekezele kodwa umuntu onjengaluya inkosi nje ngathi ngangibekela yena impela ngikutshela iqiniso mfowethu qinisile hayi ngikutshela iqiniso ucela ukuthi uzongitshela isitori sanjinini yale CD ukuthi angazi nakwakwenze kanjani uspecial kakhona inzima lo yamfana akukho engakusho ngoba phela ke uthi unzima hayi ukuthi unzima ngisebenzile naye kakhulu futhi ama album engwenzile naye hayi anzima
Yabona le EP mfowethu ihlanganiswe kakhulu. Ake simiyeke engineer simncome nje kuphela. Ngiyakuncoma wena. Bamba lokho ukuthi ngiyakuncoma engineer. Kuphela nje. Engibonile. Phela nje. Encane sengomeni eziwu2. Usengomeni eziwu2 uthi kwenye ingoma lentombi yenzani yaphenduka uJona owathi yakholwa leyancengo manje iBhayibheli phela ngazi kahle. Yaphenduka uJona owathunywe eNiniva washona endaweni zakhe. Seyehluleka manje ukuyiphatha le ntombi. Uma isibona abafana siyakuveza ukuthi sekuyavuka ukuthi legend leyo ngeke lutho isitshela nomshayeli lapho ukuthi we drive to Bob big game mawufuna siphumela phandle emva kwebhasi nje kodwa ekhaya lo muntu uphumethe uyohlolwa njengoba isho ingoma ukuthi yaphelela eBhayini intombi eyayiyohlolwa ifike iqaqelo neBhayileli indlala yaphansi ithi to Bob big game uyazi ke nawe ke phela ke ukuthi emva kwalapho wenzakala usube seziyaphi ke uyaveza lapha kuNtencane ukuthi bekufunakala amatshitshi omhlanga bekungafunakala lawa aselukhuzeni ama-legend asemhlanga. Sicela kulandela umthetho wakwaNongoma. Amatshitshi asemhlangeni Bekufuneka amatshitshi omhlanga not awasemhlanga. Ngoba kusho ukuthi manje Ntencane umuntu ohlala kakhulu eThekwini uyawazi phela ukuthi kuyenzeka kube nalawa amatshitshi phela lawa. Impela amatshitshi phela nje nawe uyabona nawe. Phela kuyenzeka phela ukuthi inkosi yami phela bamba la. Okay. Sicebi yena ungena weyiphi? Usicebi usengomeni ethi ke isifike kumngakho indaba yokuthi uthi wena ngiyakubhora. Sengitshele nomngakho angithi uthi wena ngiyakubhora. Ubani lohlukile kunathi mina nomngakho ngoba wena wathi nami nomngakho kuphela. Ubani ke lo mzwilo sehlukile. Awuyaqhatha. Sengitshela umngakho indaba yokuthi uthi mina ngiyakubhora. Uzokumtsheleka umngakho ngoba kangazi ukuthi ngikubhora kusuke senzani. Ngoba mina yimo wazena wena yena akazi ngami. Uyabona? Wena wangihleba kushuthi isoka lahleba enkehlini yakhe lo elitshontshana naye. Isoka ke laseliyakwata la yoxabana naye. Ngoba lo uhleba la akazi ukuthi lona soka lentombi. Yaseke yasuka yathi ngoba wena watshela umuntu wami ngatshela wakho ukuthi wena uthe ngiyakubhora. Usicebi ke ulapho uthi ke uthi mhla usangishela wathi izoba phakathi kwethu lendaba. Lo muntu kanti unjani ngamtshontshela waseyayixoxa. Ulapha usicebi. Iyarapha le ntombazana. Into simple futhi le ngoma. Ithi nje ubani lohlukile kunami ngoba wonke amantombazana ayifana. Wawumzwabi lohlukile. Kunjengawo kamantombazana ethi hayi wena nje ukuthi onganje ngami wawumzwabi ngoba phela siyafana nje singabafana. Lo njoba nginamehla amabili unamabili naye ubheke ngawo nje. Njoba nginemino 5 ukubamba ngayo le mino naye nami ngikubamba ngayo. Wena okungalewa Ihluke ngani? Injalo nje. Mfethu asingene la umuntu egcineni. Ngalo komculo khona umenzi oyiphilelayo impilo. Ziningi izinto ezenzakalayo. Phatheka kabi, ufuna usikhiphela umsebenzi wakhe imenzi athi awukhiphi kulonyaka. Wena wenza kanjani? Just impilo yakhe ihlezi esimene right. Sakugxeka ku Facebook, ku TikTok. Ayikho into eqoqa umenzi, amasimba lento. Asazi njalo ukuthi ngemuva kwakwenziwani. Kwenzekani? Ukuze ingqondo yakhe ihlezi esimene right or lezo zinto zonke ayicommentwayo. Angifuni ukuqamba amanga. Abantu umuntu ongathi uyangithuka, angimazi ngabe ngithuka kumuphi uFacebook. Awuthi ngibeke nasi isikinci sami esikhulu lapha esidulayo esihle usongqonqo nomtiyenziwa. Aphethe la. Angimazi umuntu ongixeka ngabe ngixeka kumuphi uFacebook ngoba kulona mina engiyiwo. Ngagcina kudala ngisafika besangixwaya. Besayitshela ukuthi umlilo wamaphepha. Cha manje angisabona umuntu ongixekayo.
sebeze bang-understand nje ukuthi baye bengibize ngephara bengibize ngakho konke ke sebeze ba-understand ukuthi nginjena nje anginankinga mina nokuthi ungasho konke okushoyo mina ngeke nganenkinga ebusweni ngaphila futhi phambi kwabantu ngayiyo yonke into ongayicabanga ngaphila phambi kwabantu bekwenzeka ezinye izinto zikufice ngempela empilweni umuntu akutshele akhuluma into engeke ikuphathe kahle uzwa kodwa ngoba ngayetshela ukuthi akubona lokhu mina ngikufunayo mina ngifuna ukubi ngifuna okuhle angimiye kuyayikhulumela nomuntu ongithukayo sengaze ngadlula nje kwa right njengoba ngikuthi angibanake angazi nanokuthi khona umuntu ongithukayo ingoba mina ngibheka lokho okuhle mina even ngizenzele life umuntu maye ngithuka la esho konke akuthandana noma ngathi wena nezisini ngifunda leyo comment ayibhalayo ngisho ukuthi usibani bani uthi angithi anginayo inkinga mina uyo nenkinga nami mina ngikhuluma lokho mina inhloso yami njengoba bengifunda ama comment ngizofunda konke okuphambi kwami angifihli lokho okubeka mina kabi ngigubezele kona maye buka ukuthi ku right ukuthi athi ye wena nokuthi okwakhe lokho thina sasazi ukuthi ke awumdeleli umuntu ngendlela akayiyona ngoba sasikholelwa ukuthi siyakhula sisazoba nabantwana awazi ukuthi uNkulunkulu uzokujezisa ngayiphi indlela yabona kufana nomuntu ongonayo anginayo inkinga ngoba nami ngiyabona abanye engingazi ngibonephi mhlambe iyona ndlela nami engijeza ngayo ukuthi bangithuke kuumsebenzi wabo ukuthi bangithuke nami ngizowami ebenguzelela emculweni nokucula uyabona mfowethu uma uke wenza iphutha lokukhohlwa yinto esihlangene ngayo sokusilahle kakhulu mina nabalandeli sihlangane ngomculo iqiniso mhlaba ngithuka ngabaphendula angisenzi lokho kusihlanganisile kunomuntu ongithandayo ongabaphendulile ngoba ngisenza lokho okwangihlanganisa naye uma sengithi mina wehlala endlini lapha uyabona njengoba wenza leyo nto ngizokufinqa ngesibhakela ke mina ngisenza lokho nokwangihlanganisa nawe wena ongithandayo ukuthi ngiyacula inhlabo angiseyenzi lokho mina ngicabangela laba abantu abangithanda ndethiwa ngixolisile futhi ngokuthi ihlambalaze ikhampani ebengisebenza kiyo bengenanhloso ukuyihlambalaza net bengikhuluma bekuyikho bekungifice ngaleso sikhathi okuwesi kuleya company kunabeculi engibafice khona kunabeculi abafikile ngikhona angingakusebenzisa ukuthi ngoba mina ngiphuke kangakanani enhlizweni yami ekugcineni kwakho konke kuneyinhliziyo ezingaphezulu kwa5 kuleya company eziphilayo angingathi uma sengiphuma mina bese ngithi le yandle bengikhosele kiyo ngithi ayibulawe angiphili manginjalo ngoba kunabantu abasakhosele kiyo mina ngilwa nomnikazi wayo angigcini ngokulwa nomnikazi wayo njengamanje sengilwa nabo njoba ngishisa indla abakhosele kiyo impela ngikhanda izithe engenasidingo kulungile angiyeke ngithi bafowethu ngoba sengiphumile mina nikwazile ukungikhipha noma nangidakula indlisha abasele phakathi uNkulunkulu wabo nabo mfethu kulungile ngishiya nje lapho mfethu ngokwe-age yabo zesicishe siyalingana nangihlezi ngibuza igengela la emcwebeni nengane ezinhle kabi kunabalandeli amantombazana angancane ku-inbox yebo hayi menze ngiyakuthanda kuyini menze nje ngifisa nje ukumbatha nawe tshela nje straight sokuyizilingo yakuyilingo mfowethu ngoba mfana kithi ukhuluma igama lapho yabona angimele ngiveze okubi kodwa ngomuntu ebengisebenza naye ungifice nginazi intombi njengomfana ebengiphila nazo kodwa ezinye zazo bekwabantu engibathola nje sebebasha kakhulu empilweni yami mina kuzwakela ukuthi mina nginanomuntu mina oserious ekhaya osebaleni ngempela ngokweminyaka ngimfishane kodwa mina ngezimo ebengiphila kuzona kwakungibiza ukuthi angilekelele ekhaya mina ekhaya yimi nje yimi nomama nengane encane uma ngizothi-ke ngisebenzisa ukuthi ngimncane kuzongifica nini la ngizothi khona sengiyindoda kuyima ngiqala ukuthi-ke ngingena kuleso sigaba
Ezinye zezinto ungisize kakhulu umuntu ebesisebenza naye umphathi obengiphethe ngoba ungifica nginentombi ebezizintshe empilweni yami enefike ngoba sekungathi impilo isihamba kangcono into ebizokwenzeka bengizotholisa abantwana ngithi mangifica lesi simo zi understand sithi masithamba lesimo kuphela kube ukuthi impilo engiyiphilayo kusuka lapho ngiyaphambili isisima kanjani engasakhoni ukuphatha imali njengoba phela ngithe mangihlukana nenkampani nami kwaukuthi ke akusebenzeke kuJanuary nami bengakabi nalutho bekuse ukuthi enginakho ukuphilisa ikhaya nomuntu engiphila naye nokuthi umntwana mangabethi ubone bedla isweet lapha engaceli nami ngikhathalele ukuthi ngeke aze kufike lezo sima ngimnikeze ngiyakulwele mina ukuthi akungabe uwami ocelayo ngcono kube uwami ophayo bengeke ngikhona ukubenzela bonke ngoba imali ebenginayo nemali ebengikhona ukuyenza ngaleso sikhathi noma njengamanje phela kuse uJanuary ayingivumeli ukuthi ngingakwazi ukuphilisa abantu ngokwehlukana mina ekhaya ngihlala nomama nginanomzala ngempela aba asebengabantwana bakamama yabona so konke lokho kungifuna ngikubekela ekhaya le yansizwa njengoba bengisebenza nayo yangilamulela lapho mina ke yayize noma kufona umuntu engamtholi kahle efonini yami imblock cha kwabanzima masisaqala kodwa kwapha ngabona ukuthi hayi cha kuyizwe ngahlukana futhi namantombazana anginandaba mina namantombazane nanini noma ngathi Menzi ngiyakuthanda nami anginayo inkinga nalokho kodwa angihambi ibanga elide ngize ngifike la wena osho khona mina ngikuthanda nje obungitshela ukuthi angithanda nami ngiyakuthanda kodwa anginayo lekami ukuthi siyajolana kuyenzeka impilo yasemhlabeni yasemhlabeni angazi ilingo ziyongifica nini wangisiza umphathi ngokuthi ngihlukane namantombazane egcineni kwakho konke ngaqoqa umuntu engangiphila naye oka8 lo nyaka sindawonye yabona ngempela futhi kungekho umsindo engangaba nawo ngempela ngisayihluphekele lokho ngempela ke ngikhala kancane mangikhala ngemali manje ngangihlupheke ngempela mina yabona ke kwafika isimo sokuthi engathi naye ngiyamlibala ngoba naku manje sengithola udala hayi ngabona no ngathi ngiphume esandleni ngayibuza ukuqala yini lengibuyisayo waye ngikholelwe kuye kangaka manje kwayena ngimthembe yini kodwa ke uNkulunkulu kunecebo ke noma ngabe kuthiwa ke ngaba namiphi imicabango yayi right or yayesekwa ukuthize sekuyobonakala phambili egcineni kwakho konke uma ngathi nje ngisuka manje ngithi ngibheka umuntu angiboni kusenomuntu ongangithanda njengaye ngoba yena ungaze ngingakabi umculi ngingakabi lento yaziwa abantu ikhona yini intombi engathi mangiyibingelela ithi ayingazi hayi ngoba sengijwayele lokho amanye ngiyathi mangidlalisa ibona ukuthi shuthi ngiyayeshela ikishaye ngathi ayiboni nje ukuthi ikhuluma noMenzi bese ngivele nami ngilahla kokugcina mina ngumondle ngakwandimande khamba isikhathi angini manje yona isishiso ukuthi iyafuna phela ukuthi ngizwane noMenzi kodwa manje wayilo muntu ethe umudli kanti ubani lo iziveze yona bese ngithi mina nguMenzi anibungibona ubukufihlela wena lo yabona ngaleyo ndlela mfowethu cha amantombazane mina nginayo noma engathi mayiqeda ngizoshiya nenamba yami awongifonela ikinkinga ukuphela mina nginomuntu mina engiphila nayo noma engathi iyayikhulumela ekukhulumayo iyayidlalela nje thina sike sihlule sihleli nabo abantu angena nomuntu ophuzayo ke mina no mhlambe ngathi umuntu engangibamba nalapho angeke yini kodwa into ngathi uyikhalela kimi njoba ngiyimi nje ntombi yini nje into ngathi uyifuna kimi ufuna imali eginci sisi ufuna ukudla imali eginci ha mfethu ungiyeke mani ungiyeke mfethu uqeda lencane ufuna ukudla yona kule imali eginci manje
qashiwe endaweni ukuthi engiyabala nje ukuthi ubonile ukuthi ngiqashiwe lo muntu sengitshela ngePampers sengitshela ngani hayi mfethu ume kancane hayi alingiyeke mina Uthathiwe. mina nginodala banothanda yona lentshe bathi abanye intshe yakho yimbi kunomuntu ngathi angifuni lutho ngale yantshebe le ntshebe yami leya wena ubona intshebe embi Mfama Bizela siyazi uyofika usuku ngelinye ilanga kuthiwa hayi Mfama Bizela akavukanga wasenayo if sudlula emhlabeni njengawe sonke singabathandi bomaskandi umculo wakhe ufuna sikukhumbule kanjani ngiyonitshela masengifile sekunjalo ke bafana yenzani nje ya ngiyonitshela masengifile kodwa ke ngale nje kokudlala nani asazi uNkulunkulu ukuthi ngempela uhleleni engakanani kodwa ke ngiyathandaza ukuthi inkosi ungigcine ngoba mina ngempela ngithandazela nje ukuthi ke ngiphilise nje uMashabalala Nkosi yami noMakoti kungagcina ngokuthi uMakoti kithi kodwa nasekhaya la kasuka khona aphinda abe usizo ngokusebenza kwethu kwesizo babili ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu akasibeke esiphile nje impilo ethi ke ngoba mina ubaba wahamba ngangino 4 years 3 years lapho sasibathathu nje kwethu sasisebancane kakhulu khona umfowethu uThumbu wakwethu walimala ngo2018 engozini yemonto nje iphumele esikoleni ke okay sasala nomfowethu lo ngicula naye bese kuba nabafowethu ke bakamalo ngikhuluma iqiniso mangibeka kanjalo ngoba phela umama wayesemncane ubaba ngesikhathi eshona kwabizwa ukuthi akaqhubeke nempilo saphinde sana nabanye abafowethu engathi ke ngathi leminyaka eyayifanele leminyaka kaBaba njoba shesha hamba nje engathi ke inkosi ingehlela kuthina abantu ayinike thina ayinezezele kwethu ekamkhulu ayinezezele kwethu ekagogo ayifake kwethu ekamfowethu basibheke nje sibe right ke kube yithi ke kube nekhehla nje kwaMabizela hawu mfowethu aliki ikhehla kuloyamuzi ngathi kuserenke bangibiza ngalo ngathi kuserenke hawu mfowethu ake ngibe umkhulu nje inkosi yami kuleli yakhaya uNkulunkulu angaweli ke ngibe umkhulu nje kwaMabizela mina umkhulu omncane kodwa manje akekho eduze kwami umlomo yadala sithenge no mana kabe ugogo nje abe ugogo Nkosi yami awu uyibantu mina ke ngangithi ngifisa ukuthi ngesikhathi ke seke sezimbili imonto ekhaya ngisho nje ukuthi le enye sekuzobe kamalo uthi nje umalo ungaphinda ugibela itekisi wena nansi imonto bengizama ukuthi noma ngingekho mabeke bathi bafuna ukuthi ngifonele omunye umjida lapho umakhelwane wami ithi mfowethu ngicela ungithathele umali imonto isekhaya uthi abakunikeza ukhiye ngifisa nje akahlale nje akhuleke nje lesi yasikhala sikamnyeni wakhe kashesha amshiya akezwe ngathi unaye njengoba engakhonanga ubaba ukuthi amondle ngendlela egcwele naye akakondliwe yithi akwazi phela ukuthi uNkulunkulu ayingathatha ubaba athatha umkhulu athatha ugogo athatha umfowethu ashiye sodwa aphinde ngasilethela impilo engcono ayingefuni of life now mfowethu hey ngiyathungana lapho yazi uNkulunkulu ayengeke ayenze leyo ndaba lethi impilo engcono ekhaya impilo engcono ekhaya njoba wathatha abazali uthuleleni po uma sesikhala njoba sihlupheke njoba wathatha abazali sithi uyasazi njengoba wathatha abazali bethu uphindelela mntana umgqumeni nomjijelwa nomtshengiseni
babekuvamile lokuthi bethi babekhuluma bese i-interview nje beyiqala bese behlala phekwe ngoma abayibhala ngaleso sikhathi nje yabona ngengoma yamanje sengithi nama ke ngidlalele phela ukuthi hawo nangangahlulwa yibo ngoba kwenze njani lethi impilo engcono njengoba wasiphuca abazali sinikele phela impilo engcono ke mfowethu sesivala le ngoma entsha le ya mfowethu ayikazi yazwakala ndawo iqoshwa manje nebandla engihamba nalo akekho ngiyabona badidike bonke uyabona siyayidlalela nje phela ngoba iginci ikhala kithi ngempela intambo yesiginci lena ayikhali kubantwana abazalwa amaqhawe ikhala kuyonke umuntu oyithandayo impela ngiyakutshela mfowethu khona ke into mfowethu ke sesizovala ya mfowethu nganguthanda umculo kaSandile Mbongo ya kodwa ayikho into esa representa ubaba uMbongo njengoba engasekho ngifisa abantu bengaxwayi uma kwenzeka emcimbini kuba neculo elilodwa lika baba uMbongo engiyoliveza nje ngibaculele lona noma ngeke ngenze njengaye kodwa uma ngilidlalile bakhumbula ukuthi kunobaba uMbongo emnambithi ubaba uMbongo wayenetalent elisabekayo kodwa ngoba kwakuseyilesa sikhathi akavelanga angazi ngayenza kanjani lento lo muntu lo nguveze umculo libe lilodwa nje iculo bengangijaji kube kungasho ukuthi ngiyehluleka nokucula kwamaculo kodwa kunabantwana abazalwe ngasekho engicabanga ukuthi njengoba umculo uthandwa ngalendlela babe ngalithanda italent elinjengaleli yes noma bengazi ukuthi engicule likabani iculo ngoba ngeke ngithi noma sengicula bese nginjengamaye bengishaya umbongo wake ukuthi ngiyodlala njengathi anginakile ngifuna noma abe kuthi umcimbi mkhulu kangakanani ya mina ngidlale libe lilodwa ngoba abantwana bakhe ababanga nayo inhlanhla yokuthi bavele ngendlela okuyiyona noma inhlanhla ikabafici nabo bengizwe kahle angisho kabi futhi akukho lutho engiyobe ngikuthola ngokucula iculo lakhe yes kodwa ngiyobe ngisabakhumbuza umbongo ukuthi umbongo enquthu kukhulunywa kahle ngomgqumeni angihlukanisi ngokwezigodi nangokwezizwe kodwa emnambithi ukhona ubaba umbongo wayewenza umculo omnandi emsinga basakhuluma ngomtshengiseni kodwa ngakithi akekho phakamisa umbongo ngangifisa ukuthi engathi kungathi noma kukhona uhlelo lwake lwenziwa emcimbini omkhulu obungonyaka ophilile kwathiwa kuzosetshenziswa nomculo kuzohlomula nalaba ababe izingqalabutho zomculo phambilini kodwa angizange ngiluze ulahamba kanjani ngangilindele ukuthi uzovela umgqumeni uzovela umtshengiseni ubani nje umuntu okay kodwa umbongo ngangingenayo isho kodwa ngehlulela ukuthi babezomvalela yini kodwa ngangingenayo isho ngcono ngoba usaphila ubaba uphuza futhi ngisiyasimbona emcimbini emkhulu cha benza iqiniso lapho khona kunobaba ubaba uthwala inja ngazi noma wasemsinga kodwa akekho oveza le yandlela ngiyafisa engathi umbongo noma ngabe umculo wakhe awusasebenza esikhathini samanje noma ngathi ngiucula stage basongizandla abantu bethe bengibuke nje bengasho lutho ngoba mina akusiko lokho bengizokubheka ukuthi bazothi noma bazothi ulemezi mabe izwile leyo nto mangabe nje udlalile umculo kaMbongo mina ngifise ngabe kuthiwa njengoba kune Joseph Shabalala emnambithi isikole ngangajabula mangathiwa at least ke noma ke umbongo ngaba nestradi nje kuthiwa nje kunestradi kuthiwa sibizwa ngegama lika baba umbongo noma ngani elinka kumbongo angisho ukuthi kwanami uma ngathiwa ngisekho noma umculo usungidlulile bese ngidatshukelwa ngaleyo ndlela kuzobe kungabantu abaphila ngaleso sikhathi ukuthi bacabangani kodwa mina ngumenzi
ngizoliveza iculo likaMbonga nje emculweni wami engizobe ngiuperforma elilodwa lalo ngizoliveza noma festival ngisho kiwo noma kuphi ngizoliveza noma benze nje festival la eNambithi yabona wethu kulungile asiqhubeke nohlelo mfethu singakavala sesivala ngeke singabashiyela abantu ama details ukuthi EP sithola kanjani ngicabanga ukuthi kune YouTube channel kaMenzi entsha iqalwe phansi uyasesha lapha uMenzi Music yonke into kaMenzi nje isithi Menzi Music yes zonke indawo njengoba ne page lika Menzi le Facebook lethi Menzi Music lingabi less than 65k njenganamhlanje askis uma lingaphansi kwalawo ma followers yes akulona maningi bafowethu ngiyacela nakulabo bafowethu abagangayo ukuyabenza ama page ngegama lami benze zonke izinto ezingalunganga ngoba kusasa nizokhuluma okungiyikho kuthiwe kukhulunywe yimi ngicela lingakwenzi lokho uma ubukwenza uthi unxenxa abantu ukuthi mhlambe bayitshela ukuthi uMenzi nophumela obala manje ukuthi ungasasho ukuthi abaphume kodwa manje phumela obala ubhale lakhe igama yebo usunama followers onawo ngoba ngiyabona abanye bashaya ngo 2k 15k whatwa at least usubatholile shintsha ke manje ubhale lakhe igama ngoba kusasa uzokhuluma okungeyikho kubonakalelwe mina umsebenzi lo konakalelwe mina ukuthi ufuna ukusizakala ngami kodwa mase konakalelwe mina kuthini kuwe so ngiyacela bafowethu ushintshani ke manje nibuyele emagameni enu senibatholile ningaze ngikhalela ukuthi nami ningihlinze ngiphila abafowethu senoze kanti ngibe yini ngivele nje ngiyimi nje kodwa nguseva Khe uyisidudla nje wena kusho ba awishike sihamba la phandle suka indlanzi shithu indlanzi mfethu ngiqaqebala nje lensizwa la ukuthi impela kuthiwa phela nami ngiyabala nami uboya bazi insizwa hawu suka ngeke phela ungangibali nami insizwa etsizwe ngona bu nginyakanyaka uMenzi ke nenamba yocingo ningayenzi lento ukuthi make washaya u9 usakhathi uyangifonela isikhanji sobusuku sesingesona sokufonela umuntu ngale mawunesimo esiphuthumayo ngisho mina nginesiqiniseko ukuthi ngisho umuntu ongifuna emcimbini ngeke angifonele ngo10 ebusuku ngeke serious sube kahle kahle mawungifonela leso sikhathi ngingayibamba uzobusuthi kusasa ngiyiqhenya kanti wena ungifonela ngesikhathi sokuthi ngabe ngilele wena uyangiphazamisa uthi angiyeke ukulala ngivuke ngulalela ukuthi wena qhawe ziyashaya ingoma zakho ungisendelile lapha upotshoza yabona ke futhi ngilele wani uyangiphoxa ukuthi bakusendelile sekufanele ngiphenduke ke manje yabona makushawuna nje bafowethu suke seyisikhathi sokulala ngale mangisemgwaqweni kodwa nakhona emgwaqweni ukuthi anti-phone ngishayiswe izimoto mina qhubeke wena nomndeni wakho uphile ngifoneleke mina ithi 083 866 9950 ekamenzi leyo number noma ngabe uyamqasha wenze njani sokuzoxhumana noMenzi straight lapho nalapha epage nelikaMenzi khona number kuqala 083 866 9950 yes na ku TikTok ngoMenzi WhatsApp WhatsApp channel Menzi phela then YouTube channel izoqala ukusebenza nje maduze makuphuma ingoma zobe seyiphumela khona bafethu nizwile lapho inamba ikhona ngicathi nayibona la screen ihamba ezansi YouTube Menzi Music uyasho ukuthi izoba active mase keep umsebenzi asifollow bafethu uYouTube yona ke sebetrenda kuya abaculi ibona sinawe sebekwazi ukuthola leyo madlana encane lapho Facebook uthe 65k kuyaphezulu ama followers akhe ofuna ngabe ipage right lelo mfethu before sivala sine quiz esidlalayo buza abantu abawu2 khethe 1 kodwa kuqala kulo mhlawumbe uma ukuthi ke sikhetha nangu mhlawumbe uStshulu siyambeka la angimkhethi nangubafu angayibuka abubafu maseyibuka lento le siyadlala yebo uthi awumkhethanga uStshulu akusho ukuthi unanxa naye just for the sake of a game sesingaqala awuphinde futhi uchaze igame uMenzi noma uShepherd akhethe umuntu ethe ngihamba noMenzi iphela ubani azokhetha abalandeli noma yithi you
Mina ngizobeka abantu abawu2. Oh, uqedileke. Uqedileke. SABC1 no SABC2 no SABC1. Mbekenye futhi kanjalo nje. Ake ngiqale lapha mfowethu. Ngicela ukuphakamisa nokubonga kakhulu kubantu abangisizile ukuqhubeka nomsebenzi. Ngabonga nje kakhulu kubaba uhlabangani onebhutsha lapha eSteadville 7 Pub Butcher. Onevo selihamba phambili umhlaba wonke jikelele linoshizi. Ayi limnandi. Ubona nje mawufika eMnambithi uthi abakulayela eSteadville. E7 Pub Butcher. Zakhala mfowethu. Hey. Then mangabe babuhlabangani wenza umcimbi kwamtshali 7 Pub Butcher lapha eSteadville. Ziyabuya nami ngiyakhona mangisuka la ngiyodla nje ivoso nje. Phela bese chiza ulibona lona kuphela. Uyalazi ukay lo amakhulu. Ngiyambona. Uyalazi mfowethu ngawufihle umona kunje ngohlwezi ngovalela ukopini la ukhuluma kunjalo. Uma futhi ufisa ukuqashwa noma ukugadwa. Yes. Ikhona ikhampani Lazaro. Inkosi Shenge. VIP. Ban production lapho noma pro logo nje phela ngisazi ukuthi. Okay. Lapho ke mfowethu noma ungayiguglisha le. Siphinde inkosi Lazaro. Inkosi Shenge. Oh inkosi Shenge. Then inkosi Shenge bani? VIP. VIP protection. Inkosi Shenge VIP protection. Ungayigugula lapho. Ikhona futhi. Noma ngabe mfowethu isikhulu ufuna ukugadwa usuke la we Cape Town ugadiwe noma ngabe mfowethu uhlalela ekhaya ufuna ukuhlezi ugadiwe. Ngicabanga ukuthi benza kahle kakhulu. Nami nginawami nje angigadayo. Engawaphiwa nje wathiwa mfana lawa awabe isibonelo nje sokuthi bagada kanjani la ekhaya. Bayagada mfowethu. Ngisho ngashiya inkukhu lapha ekhaya zingavalelwe ngaphakathi. Oh isigebengu nje bashabe sasisola ukuthi isigebengu kelesi. Bafuna into egadwayo bo. Ngiyadlala mfowethu. Kodwa ke cha uqinisekisa nje ukusebenza cha impela inkosi Shenge VIP protection basebenza kahle kakhulu. Sesike saqashwa thina eMnambithi kaningi besebenza besigadile siyavikeleka kakhulu. Kuyenzeka ke uthole usushawa nangendlela engalunganga. Yes. Akufiki kuleso simo. Uyabona kunedube nje ezenzeka nge150 Maskandi Festival. Ngicabanga ukuthi kubanga abanye babaqaphi abagcina belekelela lapho ukuhlukanisa isidube leso. Impela ngithembisa ukuthi basebenza kakhulu ngokuyikhandla bayazimisela benza konke ngendlela efanele. Uma kukuthi uyabadinga ungabagugula nalapho ugugula indawo zonke even kuphi uzobathola noma nami ungangithinta kule number ngisho ngizobe sengikuxhumanisa nabo. Uma ukufika eMnambithi uzobacinga noma makunemicimbi la ngicela abantu ngempela bengazodlala. Abaye emcimbini lapha nabesuthi beqale lapha kuhlabangani bedlivo so ukufike lapha yana ufike ubuyise lapha ni champagne nelice lapha. Ngempela ngicela abantu beyodla lapha kuhlabangani usuthi uqambe uyoxhuma noma ezilapha usuthi ungafiki lapha uphathwe isilungulela lapha ubuyise ichampagne lapha nelice. Ngempela ngilapho ngiyaxwayisa kakhulu. Futhi nje masifike eMnambithi qala kuhlabangani ngiyadla ngiyasuthi. Uthenge nje ivoso elinoshizi mfowethu. Hamba emcimbini uyogadwe uhamba njengesikhulu. Kude mawuqala idrobheni nje mhlambe 5 kilometers. Nakhona ungahamba ngenyawo uthi unama-bodyguard phela. Ngithi khona uShenge ukugadile nje. Bafethu bafunani pho? Ngizama ukuchaza lokho ke nje ke singaqhubeka nohlelo. Mfethu singene phezu kwayo. Singene. Ngizobeza ngakini. Okay. Nginopotso. Ngibe noMabutho. Okay. Ukhetho ba. Ngimkhetha ukuthi enze njani qala. Hayi ngihamba noPotso. Ngihamba noMabutho. Hey ngoba manje kuzoba kube ngathi angihambi nomunye angihambi naye. Ake usebenzise laba basavuka abancane. Bababili abafowethu ngiyabathanda kodwa ake usebenzise laba abancane ke sipromote bona. Angibazi ke abasebancane. Ukhona uMafikizolo. Mafikizolo qinisile. Ukhona ubani omunye omncanyana osavuka ningitsheleni. Wala eMnambithi. Ubani omunye. Ngabe uba umunye ola eMnambithi. Nganibale nje kwandi. Awungikhethise mfowethu. Okay. Shooting ngeke ngeke phela ngibe kuMafikizolo umuntu wangapha vele obvious.
Hayi phela ke noma ngeke ngithini kodwa ke phela umfana phela nami ngimele ngimgubhule phela. Okay. Sinomafika izolo nomjabulisi. Hayi mjabulisi imfokazondi. Nawe ungathathi ngendlela errong uyazi umfana lona uzemva kwethu asiphakamise yena. Iqala ichaze. Livele phela naye lakhe italent wena bakubonile uthi ngathi itampa Parasa. Sinostromi nobhazo. Hayi thatha ustromi. Thatha ustromi ake sikhulise ustromi. sikhulisa istromi. Oh ibhazuka ngifikile lapha ngathi athi amakhosi ayakuthanda wethu phela silasonga. Bengisebenza kuye. Thwasa nobahubhe. Thwasa nobahubhe. Hey uyangidida manje. Ngoba manje bahubhe ngiyathanda lapha ngoba ucisha vumiso kwami ayivuma. Kodwa manje ngangikuthanda futhi ushunu wecancela njobe sangikhumbuza wona ubaba uThwasa. Lungile angimthatha ubahubhe. Umkhathazi nosigwebo. Wanda kangaka manje. Ezinqina phela lezo. Ngoba umkhathazi kubukeke ngathi inkunzi malanga isacashile. Hayi ake ngimbuza ukuphi umkhathazi woza ake ngiphakamise. Kabuyami isikwebo mfethu yazi mfethu sonke ngiyacela sikwebo ungashaya wena washaya malume babomncane imbuzi. Okay asivale asaliwa noqhithini. Awu kodwa idudla zenkosi amarondo indawako amarondo awubhuti bami lapho futhi ngibathanda kakhulu ke usaliwa nje uzalwa nodade uNdoni lapha yana usiso osali sebenza kahle kakhulu. Kuna manje inkabi zami lezi ngikhonze zombili noma bengixakekile kanje beziposta futhi zombili zisho ukuthi abantu abaseka ipage bafowethu nanoma ngidlalela ngisho ngushilo njengamanje singakuthathi serious kodwa phela ngiyanazi ke ngiyamazi usaliwa ngingasaba ngingahlala kanjani ngingamsabi usaliwa umbona nje ukuthi umgangela nje into yakhe engasho lutho into zenduku nje into yakhe intelezi wayibuza uzokushaya lo yababa lo yana ngiyaxolisa babusaliwe kusiyami. Okay uqizile okay manje lezi insizwa zombili angazi ukhetha ziyafana yasambe zombili. Isiphi story oyibuka ku-TV uyabuka uzalo uyabuka lezi story ku-TV? Angiyena umuntu we-TV kodwa kubi ukuthi ngisho phambi kwabantu ngoba nabo badinga ukubuka ukuze bekwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Nami ngidinga support mhlambe ngiyazi bayathanda umculo kodwa angena kumuntu we-TV angikhonzanga kakhulu ukuhlala kwi-TV kwakuthi nje ngathi nje mayidlala ngiphuma ikhala akubiza ukuthi ngaphoxeka umuntu lapho cha angena umuntu we-TV angazi nanokuthi ngizothi kudlala ini ngasikhathi bani angazi nkosana lesibili bizodinga ukuthi ubuke i-TV shuthi ngeke sidlale lesibili ayinankinga mfethu ngoba ngiyazi ngempela i-TV angijwayele mase nginemali zoyithenga kodwa enkulu. Mfethu nathi besikubizela ohlelweni lethu sikubonga nje amagalelo akho semncane ngokweminyaka ngokwenzima kodwa ingoma inamandla kakhulu sithi keep it up noma izinto zinje qhubeka bafu usebenze nababukeli yade becela ufike la siyabonga nathi ukuthi uhloniphe ufike mfethu. Yavuzenziwe siyoyo uthemele bana ndozo
Ngiyabonga kakhulu ithuba eningiphe lona ni Perfect TV. Ngiyacela futhi nabalaleli balilandele njalo lolu hlelo. Sesiye sakhuluma kwagamanxa ke amahora ayisigamanxa amanje. Kodwa ke ngiyabonga kakhulu ke. Wezwana ukhipha umuntu ekhaleni wena. Oh, okay, kulungile siyabonga. Siyabonga. EP. Yes, EP. Impela kuyoshaya amabhodo, impela umakoti omusha lapho nimphuca amafoni nama-earphone ahlale yedwa ekitchen impela ahlale yedwa ngoba uyobuye senolaka lapha esefumba ngisho umama ezala ngempama lapha ngiyakutshela ke. Iza nini? Yeza nje. Hayi futhi ngabe ngiqamba manga kodwa ayileli viki eseliqalayo leli nje lomhla ka-8 bani lapho. Ngiyothi kufika Valentine ngobe ngimbambele la umayidala lapho. Uthe usimomoza ku Facebook ngingaculi ngeValentine kuloko. Osmomoza. Nitshalo kungihleka kwathiwa ngiyisalukwazi umfana omubi kangayi ngathi baqala umuntu omubi lapha emculweni. Hayi osmomoza nje mlanga ngoba ngakufanele nginikeze ikeke ezibhele ngigcobe phela udini. Phela ngigcobe phela. Nomumbi. Lokho kumina nami nginikeze into yokugcoba nami ngibe muhle phela. Hawu mfowethu mina nathi into bokunothisa noma ngishutha nabantu nje mina ngihlezi ngishuthela ithombe zami esangene futhi angisabi ukuthi umuntu uzothi ngoba ngimubi kulesi asingapostwa vele noma ngingashutha ngibe serious ngimubi bazokhomba mina bethi lona ngishutha nginjani mina ngendaba nje mina mhlanga ngabukeka ke ngithola imphosika iphopho Imunyunga lapha. Okay. Ofethu bakaya siyabonga ngicela masumenza keep EP yakhe menze music kula ku YouTube samsove music singasendelana ingoma bafethu nazi lapha emakhaya subscribe page and like comment until next time ba Umanithila abantu abasekhaya ungani bese besilwana mayeba wethu umanithila abantu abasekhaya ungani bese besilwana mayeba wethu ugogo wentana angese sesilwane oba uyazi ngisabi udapona kayidlile namakhosi yeke ngibambe yayela uma nithila abantu abasekhaya yaye phethweni nzima yaye phethweni nkulu yaye sabinyona mfowethu yabona masengishaya leyo kuthi ngithi emasweni baba emasweni baba emasweni baba emasweni baba emasweni baba emasweni yawo.